ngejubane, phela phezu kajantshi, sokugquzula isitimela, phela ngasembhobhweni, phela phezu kajantshi, sokugquzula isitimela, nhlanhlatha ngejubane, phela embhobhweni, sekufika ukhehla lombhobo, sekufika inkentama ye-mic, fika ikhehla lombhobo, nhlanhlatha ngejubane, phela phezu kajantshi, sokugquzula isitimela, suka embhobhweni. Umntwana onamagazi amathathu obukhosi emzimbeni owodwa, igodlo negodlo siyakhothama, ulimi lenza umlingo, amakhala akhafula mageba wasemandulo, ubhusha omdala iminyaka engama-24, ngabamba ucingo olubuya kumdali, ngathatha isiphiwo sakhe ngezandla zombili, ngavuma ukuthi ngizoba imboni yomphakathi, isibani sezwe, indlulamithi engadliswa mithi, egijima ngisho imithi, ingane yakini imithi. Nginguthi okhanyisa sonke isizwe esimnyama, isibona isikhanyisa ebusuku kube ngathi kusemini kababa. Wonke amabhithi angibiza ngosibara, kudala ngashada ne-mic, umakhenikha wesakhiwo sikamdali, oveza iqiniso bala amandla angabi nasini, thula umsindi inganilela, mangikhipha onkamisa baphuma sampondo zankomo, bazungeza ingqondo mabehlangana, igama liba ngaphakathi, imponyo phakathi, mina ekhomba ngophakathi empopweni. Salapha emhlabeni Lindiwe uhlulekile ukulinda qeda umatikuletsheni, walingwa zilingo, wahambisa imali phambili, walala nendoda eshadile ubaba womuzi, umama womuzi wezwa mfaka umuthi wamphendula impumputhe, akaphindanga wabona ukukhanya kwelanga, ulaka lami likhulu ndlula amandla ebhubesi.